esikubonayo phakathi kwamaZulu namaNdiya isicelo ukuthi makuphele isizwe samaNdiya ngaphandle kweNdiya la kusezweni laseNdiya khona ekuyisona esikhulu ngisho ngokwesibili ekulandeleni India amaNdiya alapha eThekwini ngakho-ke mina besilo sihlezi iminyaka eminingi ngokuthula ngesizwe samaNdiya futhi singabaholi bayafika futhi nabase-India kithina bethi siyabonga mina besilo ukuthi nihlezi nabahlobo bethu abangamaNdiya nihlezi ngokuthula ngakho-ke ngithi asizwelane kulokho ngoba isithombe nosekwenzeka kwamina ngizizwa ngithuthumela uma ngibona lokho okwenzekayo ngiyathokoza nje besilo